Alegiso, yeah, Shebana pink movie slam no make. Pes galo beating yaslan yashele. Ekemini pola ling ling yapanye. Niggas pink fagis pas na kobele. So party next door asa miss your panye. Trepaga kulu nerek zogenze. Si inkala ang sos ngakeke. Shao shindindi intoms angveze. Shebana pink movie slam no make. Pes galo beating yaslan yashele. Ekemini pola ling ling yapanye. Niggas pink fagis pas na kobele. So party next door asa miss your panye. Trepaga kulu nerek zogenze. Si inkala ang sos ngakeke. Shao shindindi intoms angveze. Take your kamegi muya kepi. So that's his time and that's what Interesting as manje namanje bayazikhalela ukuthi yeah basi uthi nje angifuni bazi uthini la ayibona abantu bafuna ngihlukane nawe nginalo nje ngikwazi ngempela yeah ngixolisa ngikuthaza ubani umbali uvuliwe Sambani njani? Sefini. Bila nami. Tobe? Ubiza umalume ngabe. Ufunani? Angazi. Uzozela wena. Umle. So, awungitshelele phela uthi ngithanda umuntu wena. Uthi awubale ngibese. Hey, akaze ngibize mina ngibambeze. Nje hasa. Awuphume. ngiyangithanda ngingaba Yena yakuthanda nje umobuka. ngiyangithanda umbuzo onjani lo Uyakutshela nje ukuthi le ndlela kuphela ubani. angazi indaba Ubena mangapha? Angazi. Okay, ngiyabonga. Awubena nama ukuthi umalume wakho uyangibese? Awube nje uthi uyakubiza yazi nkathini sengimemeza. Phela ngibizile sisi. usho bedobela uba usena Awureke ngiyijama. Mfethu, uyazi ufike ngalapho. Ngapha ngo-6 manje ngiyacela nami siku-9 manje u-9 ngazi. Awufethu, cela ungibhelela mfethu. Ngiyamdinga ngibheka mfethu.
Hey mama lekani. Hayibo, sorry. Hayibo. Ngiyakhuluma. Sacela uze. Hayibo, ngizeleni lapha. Hayibo, angithi ngifuna ukukhuluma nawe. Sondela phela. Manje yini ngathi ngikubiza manje lokho igwapa ngami. Kanjani manje angithi bekintshela usizoyisho into ngiyizwe mhlezi lapha. Sekuqale nini indoda ezoyibona ukukhuluma imemezo Kumele usho into oyifunayo. Bemele usho into ngifuna ukuthi oyifunayo. uze la eduze kwami. Nathi uthi lokho ngimemeza 3 to 4 times yini la. Sibhethe kanjani? Bese kanjani? Wena wakhuluma ngokuphatha wena. Wakhuluma ngokuphatha wena uhamba uyojima ebusuku ubuye late. Sezomele ngiphe sekumele ngichaze ngekhaya manje ukuthi mina ngikho. Awukwazi ukuthi ungakhuluma ngokuphatha wena wonke. Hayi. Ngeke phela ngaphumi la endlini. Yini ngathi umuntu angabiza. Ujima njani lo? Akwazi ukuthi mina ufike ubizwe yimina ngene bese kuba wena manje le conversation. Serious, Wena yini? lo fake igama lokuphatha la. Lokuyiphatha. Uba inhloko la ekhaya. Wena inhloko. So manje hayi ukuthi ubizwe mina lapha for the conversation. Ngifuna ukuyikhuluma nawe bese ngibuza yakho mbuzo. Kodwa lento nje ilulu bungasho into oyidingayo. Awuthi Ngifuna ukudla. Phekwa nini la ekhaya? Ngilambele ngifuna ukudla athi kuphekwa nini la ekhaya? Sengize ngancipha buka ihlathi buka ngiphuma iqhoma. Yini inkinga? Into ungenza ukuhlezi uzomela ngithathe ifoni yakho. So that mhlawumbe uzovuka ingqondo ukuthi ube umfazi ekhaya. Angilobolelanga mina ukuthi unebhizi ngo WhatsApp la. Ngo Facebook yini niya TikTok. Ungafunda uma sendela. Uzomela ube umfazi. Wazi ukuthi mina uyangiphakela ikhekhe, ungiphakela ukudla. Mina ngilale ngihlezi ngisuthi la ekhaya. awunazo yini ingane? Awunazo izandla awunazo. Ngiyahlelwa yibhadi phela. Cha, bunala ikhishi izandla awunazo yini? Zinqunyiwe izandla. Ukwenza nje ukudla sekuyinto etheni. Salokitchen. Uyogijima noma uyamantombazane nakho la usuke wabona. Uyojima.